kuneyimali ezaphuma. Kuneyimali ezaphuma. Uyayidinga ke. Shukuthi ke nami ndiyayidinga imali because isekhona imali gogo eyami imali isekhona bengeke ngikwazi ukuyiqhaqa imali. Wena gogo fanele uqaqe imali. Gogo fanele uyashilungisa kuyo yonke lento gogo. Ngingayazi mina ngazi imali. Gogo awuyazi lengane manje. Gogo awusandazi ngogogo. Awusandazi ngogogo. Nina 2 years la ekhaya. Isizophamisa sizofuna imali ebhalwe kuzona ebiyekele ola lonke. Bengachata besingekho isidingo soba manje ohlala apha umama makachadanga umama bengiyanzela ukuba mangihlelele emakheseni so sengiyabuya nami ndiyadinga umuzi nami ndiyawudinga umuzi kamama uyabona ke gogo yilento amantombazana abayifisayo gogo ubayifisayo lento ikanje gogo nifundisa ukuthakatha nina ufundisa ukuthakatha wena gogo ufundisa ukuthakatha wena gogo ufundisa ukuthakatha wena gogo. Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi uTshitshi lamajongosi. Untaba ikhonja bakhangile enhlweni emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi. Ngiyacela ukuthi ngaphambi ukuthi ubuke lo mbukiso awucofele yankinobhe lapha ngezansi usubscribe ukuze sikwazi ukukunika ama video iviki neviki ahlaba uhlonzo. Namhlanje sikugogo nendodakazi noma nomzukulu wakhe from Eastern Cape ugogo wasemlazi. Ngicabanga ukuthi niyikhumbula indaba yayifaka umuzi phakathi undodakazi noma umzukulu eclaim ukuthi umuzi owakhe nogogo eshaya phansi ethi cha lo muzi owendodana yakhe. Namhlanje sithe ake sihlangane nobaba omdala ngoba udaba la selifike ukuthi asivale ngokuthi kuyiwa enkantolo. Kodwa ke namhlanje ubaba omdala uthe cha akungayiwe enkantolo ngoba sinaye namhlanje ngicabanga ukuthi sonke sizophuma la endlini sekwenziwe ubulungiswa. Bhuti wami ngicela ubingelela ababukeli bami. Ngiyabingelela ababukeli lapha emakhaya. Cha lolu daba lolu selithatha isikhathi eside lona lenzeka. Okuwukuthi ke kodwa ke ngoba manje usefikile ndodakazi nangu noma ukhona ubuzocacisa ke njengamanje ukuthi kwenzakalani. Kodwa umuzi lo abawubangayo umuzi ulungele umfowethu omdala wawubhalisa yena ngundodakazi ngoba uyena wayesekhona ngalesa sikhathi. Kodwa ke umfowethu ngoba manje uyiso waqhubeka nabanye abantwana abaningi. Okwenzeka ukuthi ke abanye asibazi uyena lo mntwana esimaziyo ngoba yena omdala nesimazi ukuthi uyena wayekhona emgcwabeni kayise. Uyamazi lona vele emncane? Ngiyamazi emncane bakhe wavela kancane unina ke wamthatha waya na Eastern Cape. So nje salahlekelana kumndeni ke sasengabe sisabonana. Njobe ebuya ke nje manje hayi no manje futhi ufanele ngabe uyambona ngoba uyafana nomfowethu inswebu. Into ezekileke njobe ehambile babuyile ke labanye abantwana bamfowethu akade bekhona babuya bahlala noma bagaduma. Ibole kade ehleli nabo ke. Umntana mfowethu lo into afanele ayazi yena uzohlala nosisi bakhe nabafowabo. Umuzi lona angeke sikwazi ukuthi sithi ungowakhe. Kodwa yena into afanele ayazi ukuthi wabhaliswa ngaye ngoba uyena wayesekhona wayesekhulile ebonakala ukuthi uyena uzokwazi ukugaduma. Kodwa ke ngokuthi kazange saba khona nakho lokho futhi kumenzanga ukuthi sisakekho njengoba simukela nje futhi la ekhaya. La emlazi nesikhathi eside esihlala khona. Waba khona wahamba. Uma samlanda le kwaZulu ukuthi abuye azogada umuzi kaMfowethu la. Ulungile wayishila impela Mfowethu ukuthi ukhona umuzi okaZulu. Ngiyakuzwa mfethu ngifuna ukugcizelela lokho ngoba into mhlawumbe abanye bazoyikhumbula ukuthi uma wayichazile ukuthi ukhona umuzi okaZulu. Uma samlanda kwaZulu nje ukuze azogada lo muzi emlazi ngoba umuzi ongazudliwe. Ngiyabona. Uhambe nje uma singawazi. So uma ubehleli la egadile lo muzi abantwana nje bakabhoti abahlangane babumbane nje babulungisa indaba noma kodwa nje umuzi ngizothi nje mina wabo abantwana bakabhoti umndeni bonke nje. Shuthi le ncwadi lena esayithola
incwadi yayiveza ngokusobala ukuthi ngoba wayesaphila noma wakhe phela ephila yazi ukuthi usemakhaya yayicacisa ngokusobala ukuthi nanoma kuthiwa kufika bani nanga umuntu obekhona ngalowo muzi ngaleso sikhathi kuloyo muzi kodwa akenzakalanga ngenxa yani ladukelana nasenithi ma buye uze ngasedolobheni ngicabanga ukuthi isho njalo impela buye uze ngasedolobheni uzogada umuzi vele nempilo ilula odokotela baseduze udokotela amaklinika aseduze yonke into uma iseduze la nemoto kuseduzane yonke sasisibuya kuzohlala la kulo muzi nje uma usehlalile impela kulo muzi lo sasiside isikhathi ngakujabulela kakhulu uma ukuthi uzokwazi ukuthi umntakabhuti ahlangane noma nabafowabo la bongamele lo muzi lo uzizwa njani baba omncane ekhuluma baba omdala baba omncane angazi ekhuluma amazwi amahle kanje ziwa ngijabula kakhulu yo Ntombendala ngisente ngakhohlwa nogogo wena kokuyahleka cha nalo udaba phela sahamba sesikhishwa ngamabhodo la ekhaya ngikhipha amabhodo hayi mntakabhuti ngiyajabula kakhulu masubone ndingamkelela namhlanje phela kufanele lo baba wakho akhulume kanje akwamukele ngoba kakuvela ukuthi wena ungalaleli lo ma wakho esigebengwane kwakufanele vele kwaseqaleni ubuye uze kugogo uthi la isekhaya la lababo wami indlu kababa kungcono hayi uthi wena nanka amaphepha indle yakho ngoba unjani kodwa ke buka lana ke lezi ingane zonke ihleli la uma wakho mayisethi ayihambe ngoba umuzi wengane yakho zizohlala angicabanga ukuthi uma wakhe engeze uzohlala lana ngoba umuzi umayelana nani nonke angithi ngicabanga ukuthi ubhude besho njalo ngoba uchaza phela lo uhlala e-Eastern Cape ngisho khona yes uzofika ingakho ngangibhilida nje hayi uthi angimazi lo mntana awuthi ndimi uzofika ngoba uma wakho uyofika ngelinga ngasixoshe sonke ngoba uthe wena indle yakho ingakho-ke ngangidiniwe nje mawusobuya wena njengengane oyumndeni la ekhaya kini ayikho inkinga ubuye uvakashele Eastern Cape ayikho inkinga ubuye akushiwo ukuthi uvelapho uhamba nini yini la noma ungahlala uzufele la ngoba vele ikini wena gogo la ukhala khona kakhulu isizathu sokuthi ukhala uthuke kangaka ukuthi uthi umuzo wakhe usubona ukuthi sefika namaphepha uzofika noma wakhe futhi bezohlala yebo angicabanga ukuthi akuhambe kanjalo elokishini hayi emakhaya elokishini kunjalo nabo omakhelwane la eMlazi izingane zayisele zodwa kwafika uSkwiza noSibari zaxoshwa zathi kwathi athi uSibari wakho lo muzi wayithandana nodadewabo weyingane la ekhaya asisalela ngenkani ngiyayizwa yabona ke khokho ke manje into eyenzakalayo eMzansi into eyenzakalayo leni uthola ukuthi kuzokwenzeka ngakho-ke ngangidiphilida njengoba echaza ugogo ngicabanga ukuthi sonke sesiyamuza ukuthi njengoba ehlambuluka ukuthi njengoba esikhipa ngamabhodwe wayesikhipiswa yini isizathu uyabona la komakhelwane uthola ukuthi ikwenzeka kanje umuzi uthola ukuthi uyabona ukuthi ufike kanje usuyabangwa yena wayelelwa ifa labazukulu bakhe elwela futhi nalo ifa lakhe qobo lakhe ngenxa ukuthi akakwazi ukuthi ededela umuzi ebe azi kahle ukuthi kunezingane oyikhulisile izalwa indodana ezila kulo muzi ezondliwa kuwe futhi mina ngufunda umuzi nginomuzi wami nemakhaya ngizongcwatshelwa kuwona yebo ngiyazi engingcwatshele la eMlazi okay ngizwa kodwa ngifune umuntu ozofika athi uyena iqhude la bonke bamaqhude ngicela uze andalana igama elishogo buya ekhaya gogo chuthi ndeva wrong ngicela ukubuza bake ngobangapha abantwana batata osobazi bayisihlanu bayisihlanu obazi yebo wes6 lo wena wesithupha wena khona abanye singabazi ngoba bayisoko umthetho wakhe shuthi kodwa indodakazi yokuqala oyaziyo yile afika nayo yebo okay unina uphinde wahamba nayo njengoba seyibuya futhi manje sibuyela yona isindala isifika namaphepha wena ungathini sha umuntu ayiyena ulungele uhlula impela uhlula umfowethu ngicela ukubuza igogo noma ngiyangixabanisa noma wena baba omdala uyayazi lonto leba kunezimali bekufanele baniyazifumana ugogo ufuna imali zivulela nguyena zozikana nabantu abatata yena khona sezaphuma before bazike ayike lapho umntaka mfowethu uzokhuluma ke na ugogo angihlangani ke angazi lutho ngeimali uzokhuluma nawe ugogo wakho okazi uve nakancane okay gogo ngiyacabanga masingasihlehlisa isitori sethu ngifuna ukukhumbuza ngoba
le nayo enye ebalulekile gogo. Asikubopheli ogodweni kodwa sisenza ubulungiswa lana njengoba indodakazi umzukulu engithumile ukuthi cha angimlekelele. Kufanele ekugcineni konke into ayivezayo bebona babukele ukuthi usizo ulitholile. Ngikwazile ukuthi cha nami ngimnqonqozele lapha njengoba nobaba omncane esefikile athi nje cha ucela kwenzeke kanje kungaze kufane einkantolo. Nali-ke lunye udaba ke gogo. La sithe sikhuluma waveza ukuthi kubhalwe umuzi lapha. Kwabhalwa indaba yokuthi kunemali ekumele ayithole. So nguwe futhi ekufanele kuvule lapho. Ugogo ngabe uyayazi lo mali? Iphi lo mali gogo? Hayi imali eqondene nomuntu ngawani iy'ngane zayithola lezi ezasezino-18. Umuntu uthola imali eseno-18 lapha. Eyakhe ngoba negama lakhe bese ngalikhohlwa kudala ngaze ngiyibone lapha kummeli. Shuthi ayibhaliwe imali yakhe? Ayikho imali yakhe engiyaziyo. Ngaphandle kwalokho mayebona yena ukuthi mhlawumbe mina ngadla imali yakhe njengoba ngimbona ngathi imali uyayithanda. Angimazi ngahamba kabheke yena ukuthi uzoyithola. Uwe gogo ekumele uyongqongqoza uwe ophethe ikhiye. Kufanele kuyobheka gogo angicabangi ukuthi wena ungafika ubone lezi ngane eziwu5. Lena imali lena gogo esikhuluma ngayo. Ngicabanga ukuthi kwakhona into engavela kulengane mhlawumbe ummeli iphi lengane le. Ngeke ukuthi akakubuzanga into enjalo ummeli. Cishe ukuthi wabuza kodwa igama layo cha asilazi. Kodwa ummeli ingane wayeyibiza ezazikhona lapho wayinika. Okay. Iphi imali yale ngane? Sifuna imali yale ngane ke manje ngoba kuyavela nalapha ukuthi kukhona amapheshanyana akhona. But awuyazi inhlobo indaba yengane. Cha mina lapho nje mfowethu angizange ngize ngifuna nanokuthi ngazi nje indaba enze imali nje Nkosi yami. Ngizongixolela undodakazi nje uzongixolela kulezo indaba zemali amafa bazokhuluma nanguma nomuzi wami ngigadele nami umndeni wami. So imali zikabhuti. Wathi bazoboleka kumina imali. Wathi bazobuza kumina imali. Nginemali mina zale ngane. Hayi. Uyabona ke manje ngavale nje ngizwe ngazi. Hayi. Ngimele le ndaba usukela nizwale ngifuna imali. Hayi ngeke. Siyalungisa imali ngifanele ngakubona wena ngizozela imali la ekhaya. Akazeli imali gogo. Gogo akazeli imali gogo. Lana asixabani gogo. Siyalungisa lana gogo. Le mali vele ngeke ilungelo nje. Awusuthi imali mawani. Akasho ubhuti ukuthi akafuni ukungena ezindabeni zemali. Cha mina ngithi mina angingene endabeni zemali kahle. Yabona ke manje ngisukela nje wena mawuyintombazane eright efuna ugogo wayo nomuzi wakubo. Woza nama ID yakho nezinto zakho zesikole ngikusendleleni. Uzobona phambili ukuthi ikhona imali ngoba phela service isikhathi eside. Nami sengayikhohlwa nokuyikhohlwa leyo mali ukuthi yayikhona. Kodwa yavela gogo imali. Yavela khona ummeli ukhona. Ummeli sengamthola ekwazi ukuthola imali zakhe. Akhulume nommeli uzobe khona ngamehlo akhe akhiphe ID. Nayo ingane ayingekho ngalesa sikhathi. Uzoyizwela ngamadle bakho semdala. Mayikhona imali ummeli uzoyikhipha. Okay. Mayethi ena yikho imali uzotshela yena lothi yadliwa ubani yathatha ubani. Ngoba mina ngiyithathanga. Okay gogo ke. Ngiyakuthanda gogo wami ngoba ngiyakubona siyakwazi ukusebenzisana, siyakwazi ukulungisa isizwe kanye nawe siyalekelelana. Gogo into ezokwenzeka ke. Baba omncane, into ezokwenzeka uzobuya lo eEastern Cape efike nezinto zakhe. Ngiyazi kodwa umuntu makabona imali kuyinkinga. Ongenzeka imali ayithole asazi. Kodwa engikujabulelayo ukuthi uyamnika ilungelo ukuthi uzomhambisa kummeli ucheck ukuthi ngabe imali usangayithola yini. Azikho imali wayidla. Uyishola wena ngomlomo. Liyakubuka ke izwe gogo oshoyo ukuthi imali ikhona kodwa wazi ukuthi sekhona yena akafike nezinto zakhe kuhanje kuyocheck imali. Ngicabanga ukuthi usho njalo. Okay ke nathi ke le mali ke isiphuma angisho ukuthi ilawuleni noma eyilawule noma inani. Ngicabanga ukuthi kunezinto nawe oyifisayo ebomini bakho nawe ufuna ukwenza inani. Nami ngifisa ukulungisa phana emzini katata. Ufuna ukulungisa la emzini katata. Ufuna ukulungisa akashongo emzini kama wakhe le Eastern Cape. Ngizansi uyisholo yena ukuthi ufuna engasho umntana asho manje athi mina mangithola imali asikakazi noma ikhona noma ayikho. Uyabona labantwana babethola imali
abanye bayithengela izinto zokugqoka kodwa abanye bayifundisa ngazo. Okay. I-driving school konke bayidla kanjalo. Hayi ukuthi bayidla nami ngifuna mina ukuphisa noma ini. Eyami ingane nami yangishiya nokwami. Hayi ngiyakuzwa. Nawe futhi uma uyithola le mali wena oyicabangela wena ukuthi uyoyidla noma wakho e-Eastern Cape. Indaba yami. Noma uyayiphuza akundaba yami kodwa wena mawusuhluphekile nanti ekhaya. Mawuze ngobuhle. Mawuze ngobuhle. Mawuze kabi. Cha ngise ngiyabona ngathi imali ifuna usixabanisa. Chabo, mina ngayithole yami. Wazi ngani noma ngathenga inkomo ke yami. Yochuluka. Okay. Mzansi ngiyagoqa manje. Ngiyathanda ukuthi mangihambile ngilentuze ngifike ngisizakale kanje ukuthi izinto zibe lula. Zikwazi ukuthi zibe ilento engifunayo noma sibe nokwazi ukuthi sibambisane mangikhuluma nobaba nogogo nondodakazi kungamni ngxabane noma kukhona lokho ukuvukelana komoya kodwa siyafisa ukuthi umndeni masiphuma usale ngokuthula kungabi khona udlame undodakazi noma umzukulu ebuye ezohlala ekhaya njengoba ugogo esho ukuthi wayinovalo ukuthi lo muzi uyodliwa mhlamba abantu bakomalume wakhe. Sijabulile kakhulu ukuthi sitholeke ubaba omncane okuyena futhi osiqondisele kahle udaba ukuthi cha kwenzakalani nomuzi nogogo wayesefinde ehlambuluka ukuthi umuzi wayinqabiswa izathu ezithile nezithile. Well isho sengiyayivala ongangijabulisa kakhulu bengingajabula nje ngibona uXhawule baba omncane uhaga ugogo sibe umndeni oyimukhaya gogo ngiyacela nje gogo Uyangikhawula ngabe ngihake Asingaqhatha imali salukazi. hayi ngeke isikhathi imali. Hayi esixabanisa gogo abuya check Khulile indodakazi, khulile indodakazi. Usube ngibone gogo khulile. ndodakazi. Iphinga phezulu gogo. Ngeke ngaphukuphuka iBP. Hayi mayehlika iBP gogo kwamnandisa hambi nalapha ekhaya. hayi mina ngijabule kakhulu ngiyabonga kakhulu Mzansi reality story uzungakhohlwa ukusubscribe lapha ezansi ukuze sikuphathele ezinye indaba iviki neviki sikhinde sincane esiqokwa ingane kuphela umndeni awusale ngokuthula. Thank you. Ngiyabonga. Siyabonga.